Ngiyathokoza kakhulu kumacingwane umama uLady D nomfowethu uLinda Sibiya abaphethe uhlelo. Ngifisa uqala ngokuba ngikhuleke enkosini yesizwe esendaweni yayo lapha inkosi yakwaZungu neinduna ekhona ukumelela inkosi la. Fisa ukukhuleka ezinyaneni lesilo elikhona lapha esithobeka kakhulu ngo2023 kuhamba umfowethu Ivan Sihlophe ngalibona izinyane lesilo sengiyabona impela umndeni lapha wokhozi umndeni wakaMchunu nomndeni wakithi eMabheleni umhlonishwa ungqongqoshe uMchunu nomhlonishwa ungqongqoshe uZizikodwa umhlonishwa umeya uNgwezi lapha amakhansela nabaholi bonke nje abakhona la. Ngibingelele bonke abafundisi abakhona lapha phakathi kwethu ikakhulukazi nabashumayeli bonke bebandla lamaNazaretha nabamanye amabandla abefundisa abakhona la ukuzosenzela umsebenzi wokuphelezela umfowethu uBheka Mchunu. Ngibingelele nebandla lamaNazaretha elikhona phakathi kwethu. Ngibingelele wonke umuntu okhona la ikakhulukazi ihlobo nabangani ozakwabo abesebenza nabo umacingwane ikakhulukazi abebesebenza naye kulolu hlelo lukaSigiya ngengoma. Ngake ngaba nenhlahla nje nami ngelinye ilanga ngathola ucingo lomdonswa ngishayile cha lapha malume siyacela lapha ukuzosakaza lapho ohlelweni lolu lukaMaskandi. Ngathi yaqala ke inkinga. Ngambuza ngathi konje awungitshele ngoba mina ngazi lapha bambalwa abadume kakhulu obani abanye benayo umacingwane. Kwaqala lapha kubudlelwane bethu nomacingwane. Ngize lapha ukuzophelezela umhlobo wethu sonke obe yilunga lethu la eKingcetshwayo. Impilo kamfowethu umacingwane ibiyincwadi ebhaliwe ebifundwa abantu bonke. Ube nenhliziyo emnene enothando. Sibe nokuxhumana naye abamaskandi angazi bayazi nje ukuthi ube nemicabango yokwenza ama-awards omaskandi abethu ufisa ukwabiza ngokuthi Kingcetshwayo Maskandi Awards. Wafika nje lapha kimi ezoxoxa ngaze ngamhlanganisela zonke izimo zaseKingcetshwayo ezohamba nje kulolu suku ahambe ngalo ubekade ngishayela ucingo ngeviki elidlule ngisendleleni ngiyeThekwini ethi Mphemba manje lolu daba eselixoxile kuhamba kanjani. Ngithi mina macingwane ngcono silinde ngoba umasipala bazokwaba imali ukuze lolu hlelo lolungene kahle kuma budget omasipala. Lenzeke ngempumelelo. Wathi awu ngabona ukuthi uyanyela ukuthi akuzukwenzeka manje. Manje kuyacaca ukuthi umfowethu umacingwane ube nothando lokusiza ngempela njengoba bonke abantu besho lapho ukuthi ube nothando lokusiza. Futhi ke umuntu bengaqondi ukuthi kukhona ubuthakathaka obukhona empilweni yakhe ngaphandle kokuthi kulolu cinga ngishayela lona lokugcina uPaulile lokho kumina wathi hey impilo yona yinhle ngaze ngamlayela nje udokotela nami ngiyeke kuyena mangikhwehlela ngathi kodwa wena macingwane uqine kakhulu nje ngiyathemba ukuthi uyokwazi ukusheshsha usizakala. Ukhala athi mina ngikuvuka nokuphila okholwa yimi noma efa wophila. Ngelinye ilanga uBheka uzovuka kwabafileyo ngokukhala kwecilongo lokugcina likaNkuluNkulu abalele beChrist bayovuswa. Ngifisa ke ukuqhubeka
okukhulu bekukhalela nje umndeni bekukhalela ihlobo nabangani nabebesebenza nawo amacingwana bekukhalela ibandla lamaNazaretha nomphakathi wonke amaposa esememezele umhla ka29 May njengosuku lokuyovota ukuba wonke umphakathi uhamba uyokwenza lokho wela ukuthi bawovotela abanika abantu ngeke ngize ngikusho lokho kule platform kodwa nje kumsebenzi wami ukuthi ngicele ukuba wonke umuntu ayobamba iqhaza mhla ka29 mndeni phephisani hamba kahle mfowethu macingwane.